Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushaywe ngogesi wempama walimala akabuhlungu wesifazane wasolunde emahlabathini obezama ukulekelela udadewabo obeshelwa ibhungu elimshela ngenkani. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kupina kuphi lanibona khona le video. Mongoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando. Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ulimale kabuhlungwana owesifazane obevikela udadewabo neminyaka engu14 obevinjezelwe yibhungu elineminyaka engu19 limshela ngenkani. Unkosikazi nomcebozungu oneminyaka engu31 olunde emahlabathini usale emabokoboko evaleke neso ngemumva kokushaywa umsolo asanda acela oneminyaka engu19 okuthiwa wasegoli ubevakashele esinye esezihlobo okhona emahlabathini. Thiwa lelibhungu belifuna intombazanyana eneminyaka engu14 ukuba iqome ngenkani ngaleso sikhathi futhi ke belimsabisa ngommese lithi lizombhokoda ngawo enyameni. Kuthiwa ngesikhathi ke udadewabo ezama ukungenelela ebuza ukuthi lishela kanjani uma leqabula umese. Kuthiwa ibhungu livuke umbhejazane labe eseligudluka labe seliqonda kusisi omdala wentombazanyana ubesemtshela ukuthi makagudluke ngoba akasheli yena ushela udade wabo. Echaza umgili uthi uvele wayeka udade wethu waphendukela kumina wangishaya wangibhoqozisa phansi. Kuchaza unkosikazi Zungu. Unkosikazi Zungu besephuthunyiswa esibhedlela enkonjeni elimale kanzima emzimbeni neso livalekile. Lo msolo ubesevulela icala lokushaya nelokulimaza istation samaphoyisa emahlabathini. Okhulumela amaphoyisa kaZulu Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uqinisekisile ukuthi isigameko esinjengalesi esenzekile. Wavuma nokuthi icala levuliwe. Uthe singaqinisekisa ukuthi khona icala lokushaya nelokulimaza kanzima emzimbeni elivuliwe istation samaphoyisa emahlabathini emuva kokuba kuqubuka ingxabano phakathi kukaMsolwa kanye nowesifazane obehamba nodade wabo. Uqubo wathi umsolo uboshwe ngosuku lesigameko kwamanje usagcinwe khona esitokisini. Uzovela enkantolo yemantshi kungekudala eyobingelela ngolesine. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngetatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.